Injalo wena mama imoto hayi sayiceda Asibale. Ngiphathele indaba ezimnandi sibalo wami. Yabo imoto ebeyidingeka. Sithole yona ngqo. Uyabona bengathi kuyasebenzeka le mali. Abafana nibatshelile ukuthi babe busy ngayo izophela masinyane siyihambise. Ngibatshelile sibali. Sikhuluma nje baphezukwana. Hayi, uyabona ke manje kusebenzeka ngempela. Thina nje sikufunayo sidinga nje ukwazi ukuthi imuphi umsebenzi emele siwenze. Emva kwalokho sidinga ukuthola izithombe zemoto ekumele ukuthi siyithole. Sokwazi ukuthi lezo moto lezo zitholakala. Hayi khulekani budadewethu, ithombe ngizifakile zonke egroupini yomndeni. Kodwa kuzomela nenisiqiniseko sokuthi anifi, aniboshwa, ngoba mina ngisanidinga phela. Hawu tata, khululeka ngalokho. Kunini ngikutshela ukuthi musukhathazeka, umsebenzi wethu lona. Wena nje khululeka. Themba thina dadewethu. Asibale, uthi kumele sihlanganise. Siyahlangana manje. Ake singeneni e-office sithi ukuyikhuluma yonke ingxoxo yethu. Alright, asambise ofisini ke manje. Maphoyisa omthetho, angijabulanga ngokwenzakalayo. Abantu babulawa mihla namalanga. Imoto zilahleka mihla le. Ngikhuluma nje kunemoto elahlekile. Umnikazi wayo utholwe namanqeba okudutshulwa. Ngana Captain, sonke siyazi ukuthi uNkosinathi naleyilamani zakhe zakashongo banesandla kulokho. Labantu ngabe sababapha kudala. Inkinga ekhona kunephoyisa abasebenzisana nalo. Yingakho ngathi umsebenzi wethu unzima. Wakuthe uzocela estate ukuthi laba bantu bengabe besakhelekhele izimoto zabo ngoba bayizigebengu. Manje inkinga yomthetho umuntu akanacala uma ungenabo ubufakazi bokuthi unecala. Sinabo thina ubufakazi. Abusho ukuthi uMabukithi kwamele inkosi yenkantolo ibubone ukuze ithwese labo bantu icala. Kunzima. Ngizocela ukuthi niphume nibhekane nabo. Nibabuze imibuzo thizeni kusenokwenzeka. Okay. Dadewethu, ngithanda ukubonga konke kukhona phakathi kwethu. Ngibonge nokuthi sibambisene nokuthi niyangilalela njengosese nomdala. Ngifuna nazi ukuthi ngisho ukukhulu kimi. Hawu sisi, ngithina kumele sibonge kuwe. Ngendlela nje lo mndeni oyiyona ubumbene. Bomtimande. Ukubona kukhulu kodwa isebenzi zingqosana. Mnene umsebenzi esinawo. Okubalulekile okufanele kwenzeke lana ukuthi kufanele senze isiqiniseko sokuthi akekho limalayo phakathi kwethu. Phinde senze isiqiniseko sokuthi amaphoyisa asiwaniki isizathu sokuthi asola sinabo. Impeleni lana kodadewethu ngifuna sisebenze kanzima. Senze ibhizinisi iphume phambili njengamanye amabhizinisi. Okunye kodadewethu engifisa nikwazi. Ngifuna nazi ukuthi ngiyaziqhenya ngani. Nomama lapho elele khona uyasiqhenya ngathi sisonke. Sithanda sami, ngicela ukubonga igalelo lakho nangendlela usebenze ngakhona ukuzikhandla. Angazi ngaphandle kwakho ngabe siyini. Okukhulu sibali, ukuthi thina siphila nje kungenxa yakho. Basisindise ekufeni. Ngakho sohlezi sikolota ukuphila kwethu, futhi ngiyathembisa sizokwenza iqhenye. Hayi, kona kunjalo umuntu asenzile. Uyabona wena ube yisoka likadadewethu. Kodwa manje usufana nomfowethu kithi. Wena ube nathi inhlavu zonke bekumele ukuthi zidubule thina siphelele kuthina. Kodwa zaphelela emanjazini nakho zonke. Siswele nje umlomo oyisigunubani ukuthi sikubone. Yazwakala usibali, yazwakala bomtimande. Engifuna nikwazi bomtimande ukuthi mina nginani. Lana yini nani sivesasa umhlaba.
akekho umuntu ongathintana mina ngikhona ke. Engifuna nikwazi nonke ukuthi manifa niyafa. Sana sami uzongikhalisa. Kodwa-ke ngizocela sichubele umsebenzi kodadewethu. Asiphumeni siqale umsebenzi. Yeah. Freddy Mabuza, wena igebengu eziningi sowazibamba futhi zaboshwa. Wenza ngani? Umsebenzi wami mangiwenza ngiwenza ngiwenzisisa. Ungakhona ukumelana nale cala la Nkosinathi nalamantombazana kaShongwe? Yebo kapteni, ngingakhona. Kodwa kumele singabi baningi kuleli cala ngoba kuzoba nezimpimbi zizogcina sezihambisa izindaba kubasola gcina bangasaboshwa. Sengilibeke ezandleni zakho. Kuzosho wena ukuthi ufuna ukusebenzisana nobani? Ngingasebenza noSunboy Zandamela. Kuzomela kube nomuntu wesifazane oyedwa. Kunamantombazane lapha. Ngingasinika uKhabo Madlala. uKhabo bengifisa ukuthi asebenze ngalabafana balalokishini. Kulungile kapteni. Ungasinika noma ngabe yiphi intombazane. Thatha uZuzile Mkhabela. Kulungile kapteni. Mabuza, cela ukuthi sizame kusebenza ngamandla ukulwisana nalobugebengu. Ngoba manje sekubonakala ngazi ukuthi angazi umsebenzi wami. Ngoba naku umuntu wesifazane futhi osemusha. Ngiyacela sizibambe legebengu. Ngizokwenza njalo kapteni. Ngiyakujabulela lokho. Futhi ngingabonga ngingacedi. Kulungile kapteni. Cela ungibizele uKhabo Madlala. Kulungile kapteni. Sibali, umbiki uthi udinga ukumbona. Yeah, Sibali. Ngidinga uyongibizela uSwelihle. Khona umsebenzi engifuna ngenzele wona. Okay? Kulungile Sibali. Awuthi ngiphuthume khona. Yeah, okunye Sibali. Ngiyalibonga igalelo lakho. Ngiyakubonga ukusebenza kwakho kanzima kule company. Kodwa ngizizwa ngishaya uvalo. Awu. Ngabe khona yini engakwenzi kahle? Sibali, uma silwa impi wena impi uyilwa ngamandla. Uyilwa ngendlela olwa ngayo ngize ngibone ukuthi nempilo yakho soyinikele ekufeni manje. Lokho ngikwenza ngenhloso Sibali. Phela mina ngixolela ukuthi kungamane kufe mina kunokuthi kufe nini. Kuningi ningenzele kona Sibali. Sibali, engikwenzele kona mina angithi uyazi ukuthi ngiyisoka likadade wena. USibali wami wena. Ukukuvikela ngisazonivikela kuze kube kunaphakade. Vele kufanele ngikwenze lokho. Kodwa phela nawe Sibali vuma sikuvikele. Nathi kuningi usenzele khona. Sikoloda likhulu. Angikweleti Sibali. Mina ngifana nomfana obekagada inkomo zikayisa. Angilindanga inkokhelo kuko konke engikwenzayo. Okwami ukuthi nina nihlale niphephile. Nawe Sibali ngicela uyigade impilo yakho. Mina ngikhona ukuthi ngikuvikele. Awusho njalo kuyezwakala. Kulungile Sibali. Ungaphuthuma la ngikuthuma khona umuntu wasemzini. Okay Sibali. Dadewethu, yazi kuyangijabulisa ukunibona senikhule kangaka. Futhi nje manginibuka emehlweni, ngiyambona umama. Ayi, kona yazi seside ngempela ke isikhathi sekwenzekile nje konke lokho. Kodwa-ke ngaphandle nje kokukhuluma nje amampungu, mina ngiyamkhumbula nami ma kwesinye isikhathi. Umama yazi ukuthi bekazi ukuthi mina noNkosinathi sizothandana, kodwa zangaze asho lutho ngalokho. Uma bekazi kanjani? Umama bekaba nezinkulumo ayikhulumayo kimi, kube ngazi ukuthi uyangiyala, ngabona ukuthi uqabanga ukuthi sengimqomile. Hawu, kanti wena noBhuti Nkosinathi dala nje nishamshosha phansi.
Lutho sisi. Unkosi nathi mina zangaze ngitshela ukuthi uyangithanda. Wangilinda angilwela sathi sasiqeda isikole. Hayi cha, kusho ukuthi ubhuti Nkosinathi ngempela nje bekuthanda nje okweqiniso. Cha. Akanalo uthando lweqiniso. Ukusho kanjani lokho ngoba phela kusho wena manje ukuthi bekulwela esikoleni. Unkosi nathi uyimi. Mina nginguye. Uma yena afa, nami ngiyafa. Ayike. Menifa nami ngiyafa. Menifa nje nami ngiyafa ngoba phela akekho umuntu ozondubula nje anibulale. Ngikhona mina ngisaphila. Ngiyabonga mntana mama. Awukahle phela wena uzalo lwami. Hawu. Kapteni, umbiko uthi inkinga yami bawini ukuthi abantu abaningi babona sengathi angenzi kahle umsebenzi wami. Ngoba naku umuntu wesifazane futhi ngisemusha. Ngokwami ukwazi kapteni, umsebenzi awukhulelwe. Uma nje thina singabambisani, singamaphoyisa, ingaqina ingalo yomthetho nesizwe sesihloniphe. Kunjalo, kodwa ngizodinga usizo lakho. Ungakhuluma kapteni ukulalela. Ngidinga umbophe lamantombazane akashona. Okufaka ekhathi lesoka lakhona Nkosinathi. Engathi kuzoba nzima kapteni. Kunganjani siqale ngalezi gebengu ezisencane bese sigcina ngolethu okuhle mase kufike esabo isikhathi. Ngifuna yena loyo. Kumanje ngithi kuFred akubhekele yena. Ngifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi uyaboshwa. Ngiyakuzwa kapteni, kodwa ngikuthembisa kakhulu. Kanti uniphoyisa kanjani, he? Iphoyisa ekusaba igebengu. Uyazibona ukuthi umkhulu kanjani? Ngathi ujumbo lona oqulisa kwaSifiso ncane. Yini inkinga yakho? Ngiyapholisa. Lalela-ke. Ngifuna sisebenze. Ngifuna senze isiqiniseko sokuthi siyababamba labantu. Ngiyathembisa kapteni. Kusukela namhlanje usebenza nami. Ngifuna senze sure ukuthi siyababamba, siyababopha. Ngizokwenza njalo kapteni. Ntombazana, singamaphoyisa sizokubuza imibuzo bese siyakhuleka. Oh, ithini-ke imbuzo? Ngabe wazini ngalokhu ufa kwalo muntu uthathele imoto ngale khoneni? Hawu, kunomuntu ofile? Bengingakaze ngize ngikuzwe-ke lokho. Manje, mina nizokuthiwa ubani umbulele? Ntombazana, anginasikhathi sakho mina. Ngiyangizwa ukuthi ngithini. Ngabe wazini ngalo muntu ofile uthathele imoto ngapha? Hawu, phela shuthi sekuyimina-ke iphoyisa kumele sishintshane ngama-uniform, uyabona yini? Noma mina ngile nyoni lehamba idla izinto ey'file noma iy'dubu zabantu. Ngeke phela kufa umuntu ninaqeda lapho nithwale lo buso benu obukhulu engathi yi-ande ezidlakela niqonde la nizongibuza amasisimba. Yeyi wentombazana, lamasimba wakhulumayo azokwenza ukuthi mina ngikusakaze ngenkulu impama le. Sezwana? Kanti-ke umanye amasimba uphinde wadla iphoyisa ndini. Usisi wami lokhuluma naye. Ngeke uze ulimi uzothini. Lethe kuhle shona. Ngizokubuza umbuzo. Ngabe nimbulalele lo muntu enimthathele imoto? Thina nokubulala hayi udukile. Thina ngisho inkukhu siyithenga siyibulala kangakanani kumuntu. Sonke siyazi ukuthi inentshontshe imoto la ndawo. Ngakho-ke sinibeka iqala lokuthi nibulele. Fred Mabuza. Umuntu onekala mfowethu akabuzwa mbuzo ufakwa ozankosi umthathu umyise epolice station uyambona. Asimane simbophe umuntu singanakufakaza ukugcwele. Kanti-ke futhi umuntu anembuzi imibuzo ninganabufakazi obugcwele. Yena angeke sizwe ngawe ukuthi thina senzeni. Siyazwana? Sokukhulula ngempama wena nje.
Angeke uze ukholwe. Ayeke phela ngisukele e-police station ngizosiphaphela la. Yini senidako lokushaya idembu kule tifiketi zabantu? Lalelani lana, iqala eliqondane nami seliphethwe yini. Engithembisa kona ukuthi ngizonifunda ngize ngimthole, ngizonibulala. Ngifunga abakithi abaphilayo nabangaphili. Kanti-ke welidonga lamavuso. Angithandi indoda imane ifunge noma yini. Ngoba lento ifungayo nje manje ngeke yenzeke. Thulisana, engifuna nikwazi ukuthi ngizonibona. Sengifisile inhlanhla kule ifiso zenu. Asambeni la. Sobuya kube ngathi kudala sabuya. Lethokudla. Sokwenza isiqiniseko ukuthi masibuya la ngizoyikhotha imbengu yomile. Hayi-ke, sengilindeleke lokukhotha leyo mbengu manje. Seningahamba manje maphoyisa ndini. Uza kwethu, asambeni manje. Sasahluphekile ezinja. Oh, Sibali, senikhona. Ngibuye nalo Sibali sotsha liphila. Nkosi nathi kungani uthumela iphetho kungani bongangifonile? Inkinga ekhona la ukuthi amaphoyisa asifuna phansi phezulu. Ngike ngezwa kuthiwa futhi icala seliphethwe uFred. Loya muntu uyichaphise ejezini. Kanti ichaphisi uma uyifaka i-ice isheshe isuke ingakuthusi. Hayi mina ngithi asiyeme angifuni ukubuyela ejele. Kanti-ke ungathuki. Ejele ngeke ubuyele. Uyabona lana ubhukuda ney'nhlanzi kulolwandle, ubhukuda noshaka. Akunanhlanzi enye engakudla. Yes, kodwa lana sikhuluma ngoSoli. uSoli ngeke enze next. Wesibani, akungishiye nale ntokazi ngike ngithi ukufakana naye imlomo. Kulungile Sibali. Swelihla. Mina ngifuna wazi ukuthi niyindoda. Futhi ngahlula amadoda. Ngahlula amahwanqa ney'ntshebe mina izinto ey'shefa ngembazo. uSoli nje la kimi uyinja nje enganamazinyo. Ngiyakuzwa mphathi wami. Okunye ngifuna ukwazi Swelihle mina ngaphathiswa amandla avela kuMdali. Ngabusiswa ngamandla angakholwakali. uNkulunkulu ukuthi enze umama angilahle ngisesemncane bekangangijezisi kodwa uNkulunkulu bekakhale sotsha enilo manje. Noma ngabe yini emaphambi kwami ayiphumeleli. Ngiyabulala ngenza konke ukuze ngiphile. Kodwa thina lokho sikwenzayo kuphambene noNkulunkulu kuyisono. Ubani owathi ukubulala kuyisono? Uma ukubulala kuyisono uDavide wawathatha amandla okubulala uGoliath. Izimpi ebekazile uDavide bekayinqoba ngani? Uma ukubulala kuyisono awukhumbuli ukuthi uSamson wathandaza acela amandla kaNkulunkulu ukuze afe kanye nezitha zakhe. Kodwa thina lesesibabulalayo abanasono. Wena inkukhu uma uyibulala uyidla isuke ikwenzeni? Usuke nenza isishibo. Nathi uma sibulala sisuke senza imali. Kodwa siyabulala ukuze siphile. Kunjalo. Ukuze siphile kufanele sibulale. Ukuze siphile senza noma yini. Lana
Izitha zethu ziningi Zwelile. Engifuna ukukwazi ukuthi wena usengumngani nami. Yebo, ngisengumngani wakho futhi ngoba isisebenzi kunye uhlezi ngisisebenzi kuwe. Kwesinye isikhathi abangani babahlela ukufa kwethu. Sithi sihamba abangani babe bagubha igodi lethu lokufa. Ngabe kuchaza ukuthini lokho Bhoza yami? Mina ngizwana ukuphila namaxoki. Umuntu nomuntu kufanele athathe isayidi labantu ekaphila nabo. Uma wena usesenami, yiba nami. Uma songifulathela ujike uhamba, naloku kwenze kucace. Kodwa ngifuna ukukukhumbuza ukuthi uyakhumbula ukuthi izitha zami mina ngisenzani. Uyazibulala Bhoza yami. Ngiyathemba angeke ngikube kuwe lokho. Ngeke uvuke uyisitha sami. Ngizocela uchubeke nomsebenzi. Yenze njani Bhoza? Ngifuna ube yisona endlebe yami kule imoto eyiwelayo ziye kwamanye amazwe. Uma kukhona amaphoyisa asathanda ukusola sizosheshe siwalungisa. Kodwa umsebenzi wami wokwenza imali angifuni umisele. Ngiyakuzwa Bhoza yami. Ungakhululeka uhambe. Vele. Yaza ngazi ukuthi amaphoyisa angaka ahluleka kanjani ukubopha abantu abawu4 abahlukumeza umphakathi. Lana captain azange ube neqiniso. Uthize angithatha icala le yaNkosinathi nalamantombazana. Wazathi kufanele kube khona umuntu engizohamba naye. Kodwa wena ukwazile ukugijima waya kubona labantu manje wayobathutha. Angithi nami ngizama ukuphusha umsebenzi. Ngizothina uma sengibuza ukuthi akekho umuntu oboshwayo lana kodwa ugebengu udlangile. Ngizocela ukuthi singalwisani sodwa captain. Wena ngiyabona mase nje kunzima nokuthi usebenze ngoba le gebengu zigcwele lonke lelokishi. Kunjalo. Kodwa senzeni kanjena. Mina uzomela niphume. Nibhekane nalabafana balalokishini abazibiza ngama group abulala abantu. Mina noMadlala sizolisana noNkosinathi. Kulungile. Ngizocela loyo naloyo ahlale esikhundleni sakhe athathe umsebenzi wakhe ukuze sibambele igebengu. Kunjalo, kodwa nami kuzomela ngiphume ngisebenze. Uhlala la ofisini akumsebenzi ngalutho, akungiholeki. Ngoba bothize kumele kube khona owesifazane kimi kuwe ngabe khona owesilisa ozohamba naye. Hayi, mina noMadlala si right. Bawinile, sungaphuma. Fred Mabuza, ngisacela ukuthi sibonisane kancane. Dadewethu, umsebenzi awuchubeke. Amaphoyisa ngizocela ningayinaki. Afana nezinto inkokotha zingalungi. Nakho-ke bengilindele mina dadewethu. Singaloku simisa amaphoyisa kwangathi siyawasaba. Kodwa-ke ngicela ukuthi umuntu makavumile ukwehla emotweni ningambulali. Cha phela sisi nathi asimbulala umuntu ngoba sithi uyena nje omubi nje edwa emhlabeni. Suke nathi phela siyivikela ngoba suke sibone labantu basibonile. Alright. Ngiyazwakala. Sibali. Ngabe kukhona ukukhona. Khona. Imoto lezi ebezidiniwe kufanele zihambe kusasa nokusaya. Kunezinye futhi imoto eyifunekayo ekufanele itholakale. Kusale kwashesha kangaka. Cha sisi, akusheshanga nje qha. Suke nje saphazamiswa nje lezi zinja nje zamaphoyisa. No kunjalo. Kodwa-ke umsebenzi kufanele wenziwe. Le imoto ezidingekalayo fanele senze isiqiniseko sokuthi ziyatholakala kusasa nje nokusaya. Mina-ke bengithi sibhekane nomsebenzi ubusuku bonke. Buthi kusa. Ngasa seziphelele imoto. Kanti-ke Sibali, ngesikhona ukusebenza ngomnyama. Sisengalimala, sisengaboshwa. Ebumnyameni kuney'ngozi eziningi, kanti kufanele sikhumbule ukuthi umuntu osebumnyameni uyambona osekukhanyeni, kanti nosekukhanyeni akambona osebumnyameni. Thana fami, lo msebenzi ngathi mningi kakhulu. Sizosithathaphi isikhathi sokwenza mara? Nami ngike ngacabanga lokho kodwa ngabuye ngakhumbula ukuthi kunabafana bami lapha elokishini abasishayayo isipanela abakushayayo umsebenzi. Bengithe kuzofanele sihlangane nabo sithi ukuxoxa nabo bese sesiqhuba nabo umsebenzi. Yazi bese ngibakhohliwe labafana mina.
Hayi, nambe sengibalibele labafana. Futhi-ke mina bengakazi nje ngize ngicabanga ukuthi yena-ke lo msebenzi singaze siwenze nasekulokishini. Kodwa nina menicabanga ukuthi abantu baselokishini banazo yini iy'moto Sibali esezingeni eliphezulu? Bantu baselokishini Sibali banalo lonke uhlobo lwemoto, banalo lonke uhlobo lemali leti abajabulisi. Thina into ekuzofanele siyibheke lapha elokishini, fanele sigawule sibheke kuba naselokishini kunabomaqhuzu bakhona. Kanti-ke noma kungaba nomaqhuzu abanjani, sobanyathela entameni banyama simba. Umntimandi, angithandi sibulale kakhulu. Ukubulala siphila ngako dadewethu. Futhi mina ngihlezi nginukela igazi. Ngakho mangabe khona okumele afi, ungaloku kuyiwa lena leya kwenzeke njalo. Hawu uqinisile wena seswali. Yabona nje igazi phela sakhula ngalo thina igazi. Yabona nje ukubulala umuntu awufana nokuthi unyathela intuthwane. Akona kunjani. Ngoba vele uma sibulala ekutheni sivikela owedwa wethu, lokho akunankinga. Nathi impilo yasikhethela lokuthi sibe yibo. Impilo yasithathela abazali sibancane. Kwafanele siphile ngegazi. So uma sibulalela ukuphila akunankinga kuloko. Yabona Sibali, qinisile la. Ngicela nje ukuthi manje Sibali wami usho nje ukuthi yena-ke umsebenzi yimuphi okhona siwenze nokuthi mesiwenza sizowenza kanjani. Ngeke ngahlala phansi ngiyicabanga leyo. Futhi ngisasekuplanningini yayo. Sizofika endlini sidrokshe imap yakho konke esizokwenza. Bese kusasa kuseni kusempondo zankomo sivuke sibhekane nalo msebenzi. Uzakhala le. Sazokhala Sibali. Sazoshipha idada eliduma. Awuthi siqhubeke neminye imisebenzi. Kapteni, ngabe kukhona engikhulumile wangaphathi kahle. Ngiyaxolisa. Angifuni kube ngathi ngihloniphi ngoba umuntu wesifazane. Akukho njalo Mabuza. Vele kwamele sibonisane ukuze silwisane nalezi gebengu. Kodwa uma ubheka kubonkosinathi kusedolobheni, mina noKhabo Madlala singakwazi ukuya khona ngokuphepha. Kaningi labafana baselokishini kunamaphaseji lapha engeke siwakhona ayingozi. Ngiyakuzwa kapteni. Ngizobhekana mina nalabafana. Okumele sikucaphe ukuthi baphatha izikhali eziyingozi. Okubala ukuthi izibhamu kanye nomene. Ukuze sivikele abanye babo, kumele sibabulale. Noma bengafa, akusho lutho lokho. Uma nje sikwazile ukuvikela umphakathi, lokho kungasho likhulu kimi. Bengicela silwisane nalobugebengu. Lokho kuzokwenzeka ngenkani. Kukho konke okubalulekile ukuthi siphephe singamaphoyisa. Dadewethu, uyabona nje kube bebethume thina ukuseza lo msebenzi. Ngabe manje zonke imoto ziphelele manje zila. Futhi-ke bezizophelela ngokushesha ngoba phela mina ngihlezi nginikelwa igazi. Yazi kodwa dadewethu kuko konke nje sikwenzayo ngicela ukuthi siyibheke nathi. Mina ngifuna kube khona nje ofayo phakathi kwethu. Mina ngeke ngize ngife manje namanje. Ayikho nje indoda ezala umfazi noma umfazi uzala indoda ongabulala mina. Sisi, ukufa kuyingubo yawo wonke umuntu. Sizofika isikhathi sokuthi khona la sifa khona thina. Kodwa mina ngeke nje ngize ngivume nje ukubulawa isandla somuntu. Mina ngamane nje ngitholakala ngiyifele nje emhosheni njengembongolo. Kezwakala siswami. Kodwa-ke mina ngifuna ukuthi sishayele isipani fast. Bese-ke nosesomdala kumele naye abone ukuthi sikhulile. Beke kusikhathi sokweyingane. Kuneminye imisebenzi sekumele basinike yona nathi siyenze manje. Phela loyo akakaboni phela ukuthi sikhulile. Wagcina phela kudala nje sikhula sisebancane namanje futhi usabona khona sisebancane. Kodwa kona uqinisile. Ngabe uyabona nje yonke into nje uyabona ukuthi kube bekuyithina esithunyeni lapha. Ngabe yonke into iphelele manje. Ngabe zonke imoto zila sikhuluma. Kanti-ke kodwa nakusasa kuseseyilanga dadewethu. Futhi thina lesipande samanzi amancane manje lento bese soyishaya khona la. Besingekho nesidingo sokuthi kiwe ekasi. Alikho phela iphoyisa elingabopha thina. Hawusisi. Noma ngabe likhona phela iphoyisa uyazi nje mhlawumbe lisazalwa manje.
Futhi-ke thina asisineki nje into engahlekisi. Amanzi amancane bala lo. Ake sihambe sizothola itiye. Sithandwa sami. Ngiyazi osibali njengoba babona ukuthi sekusele imoto ezimbalwa nje ethi itholakale babona ngathi lo msebenzi ulula. Kanti into enzima lana ukuthi amaphoyisa ahamba ngelethu. Akufanele nje senze izinto budedengu, angifuni kube khona oboshwayo. Ngiyakuzwa mina sithando sami. Vela ngeke ukuthi kukhonakale ukuthi simane sizinikise nje emaphoyiseni. Yeah. Kanti-ke futhi ukhululeke impi mayiqala. Mina ngiyoma ekhaleni lempi nimvikele. Cha. Seyimomela avikele wena manje. Solwe kakhulu lwela mina. Ukhulu okwenzeka imthemba lami. Mina sithando sami ngisangona ngathi kuncane. Ngisafisa ukwenza okudlula lokho. Empeleni nje akekho ongathinta wena mina ngisadla ncabana. Angazi ngabonga ngithini kodwa kukhulu okwenzeka kimi. Mina themba lami ngisabona ngathi kuncane. Ngisafisa ukwenza more. Zithini inhlelo vele since maphoyisa asahamba ngathi kule insuku? Yeah, bengisaqala ngaloko kodwa nje amaphoyisa sizowabamba ngopelepele emehlweni. Sizodlala nje cassette letha khona abhekile. Kuyazwakala sithando sami. Yeah. Okunenthemba lami sizokhuluma endlini. Awuthi nami nithi ukuphusha lo msebenzi nje. Bese ngicabula kusasa lesibali esisetshenzwa nje. Asithole ngicala ukudliwa kumuntu manje. Ngicabanga nobaba ngaphamela athi ukuphumula ngaphambi kokuba bhekane neminye imisebenzi. Cha sisomdala. Ukudla bese ngikodile isithuthu sizofika nje okungekudala sizodla bese siyabona ukuthi izinjani. Ngibonile ukuthi ngempela khathalekile ngeke ngempela nje sesikwazi ukupheka. Uyabona umuntu manje okunye ngifuna kube khona. Ngifuna kusetshenzwe ngenye indlela manje. Ngifuna ukuthi noma siqatshangelwe egangeni amaphoyisa manje ngifuna siphikelwe yiwo. Lokho kuzenzeka kanjani abantu bangasifuni kangaka? Kunjalo bengicabanga phezulu kwalokho. Kodwa-ke sizosiza igolo siyichase ngokumasentanyana. Bese le ngane ezifunda ezikolweni ezingathi iphuma emakhaya angamanga kahle siyithengele iuniform. Singene nje emphakathini sithi ukusiza la lokushini kunabantu namakhaya angamanga kahle. So uma siwasiza sizothi kuyifaka ebantwini. Umqondo omuhle lo. Kodwa sengibona ngathi ithatha kakhulu imoto manje. Ezinye isidinga ngesisayithola. Mina bengithi kungani nginganiki mina nodadewethu lo msebenzi. Singenza isiqiniseko ukuthi imoto zitholakala ngesikhathi. Ziningi imoto ezidingekayo. Nani noma ngathiwa nesitshontshe ngomshini angeke nize nikhona. Bona imoto edingekayo sithando sami siningi kakhulu osibaluleke bayikhona. Ingakho nje manje ngihlele ukuthi sizawufaka abanye abantu esizothi ukusebenza nabo phinde benze nabo isiqiniseko sokuthi ababoshwa. Lokho kusho ukuthi sizosebenzisana nalengane ezizibiza ngezasempunga. Cha. Nesisebenze nabo bafana. Imisebenzi yethu nalabo bafana ayifani. Kwangathi uze nengeke indlela wesibali kule ndaba yezikole nama-uniform zengane. Kodwa manje ngoba labafana bakho bayabulala nathi siyabulala. Umehluko ukuphi lapho? Umehluko kithi nalabafana thina sibulalela ukuthi siphile sithole imali. Labafana babulalela ukuthi bafuna ukuphakama ngabantu ebababulalayo kule nombolo yabo. Ngakho ke thina nabantu abahlupha umphakathi into ezimbili nje ezingafani. Nami bengicabanga kanjalo. Hayi ke mina vele indaba yomphakathi angiyiboni kahle. Vele abanye abantu kumele bafe ukuze abanye bathole amathuba omsebenzi. Njalo ukhetha okuhle. Awume kancane kumele sibe nonembeza. Angeke simane sibulale nje kungenasidingo.
Umama wabulawa phambi kwethu sibhekile. Wayezamela thina ukuthi silale sidlile, kodwa wabulawa. Angonanga lutho. Kula ngabona khona ukuthi ithuna lendlala likhona. Ngakho-ke la kimi, hhayi inkinga yokubulala nje ayikho. Futhi nje ukuthi umuntu unani, ohluphe kangakanani wakufunda. Sibali kuzofanele wehlisa umoya. Saludlulisa konke okwandlula. Ekusebenzeni kwethu-ke bomtimande sizosebenza nabantu abasuka ngaphandle abangahlali la emele. Bantu bayobe beza nomsebenzi. Senze isiqiniseko sokuthi uma kufika lokho kufikayo kuyalungiswa masinyane ukuze sizobamba wonke ama-target afunakalayo. Kuhle uma kunjalo sithanda sami. Kodwa ngizokudinga ukuthi enze isiqiniseko ukuthi konke okwenzekalayo kwenzeka ngendlela e-right. Yebo, sisi. Kuyoba njalo sithando sami. Hayi, bomtimande awuthi mina ngiyodlala ngegagasa. Kwaze seyimini ibe yinde. Kuzothi kufika nalokudla ekakubize ngesithuthuthu sibali. Kungithole nje hayi. Senginuka amanzi njengenhlanzi. Uzocela sithando sami uthi nje uyongeza la ngemuva. Awunathi sisi sizozi. Kumele vele nathi sigeze manje. Alright, that's Wena zalo thina nalento eshiwo udadewethu. Ngoba phela wena ufakazi ukuthi singashaya sibani. Hey. Usisomncane. Ngizokhuluma ngithini ngoba phela nama ngazi indaba usisomdala esiphathisa njengoba engathi sizingane ezincane. Ngoba phela lo msebenzi lona sowenza phambi kwabo. Bayabona nabo ukuthi yena-ke singamadoda ezikhuluma nje sisobabili nje. Mina bengithi sike sibonise udadewethu ukuthi ingozi kangakanani kusebenzeni. Uyabona kuzomela lo msebenzi wakusasa siwenze ngenye indlela ukuze siuqede. Yilabo bazosibona khona ukuthi sinjani. Futhi-ke mina mangithathela umuntu ngenza isiqiniseko ukuthi ngithatha nomphefumulo. Noma kungathiwa nginecala elingakanani. Ngingama ngedwa phambi kwenkosi enkantolo. Hayi kona yabona nje ukubulala kimi nje. Kufana nje nokupitchiza nje. Iphela. Uyabona usisomdala. Angazi ukuthi singamkhombisa kanjani ukuthi lo msebenzi lo singawazi ukwenza thina. Kodwa ke futhi ngibuye ngicabanga ukuthi no njengoba esidonsele emuva nje usuke ezivikela kwesinye isikhathi njengoba ehlezenza nje. Akunakusivikela la. Sibadala masingane. Konke singazenzela. Yena nje akadedela amatomo abona ukuthi yasho igijima njani. Ayikhuleka. Kona sobatshengisa ukuthi singobani thina. Manje kaze lesithuthu manje sisafika nganga phela sekubambekile ke manje. Umtimande. Show. Bambulungu. Ngifuna nikwazi bantwana basekhaya. Ngiqacize nje icaca. Angithandi ukuthi sibulale nganasidingo. Nginivimbeli mina ukuthi nibulale. Ukubulala ngingabulala. Mara ngithanda ukuthi sibulale sinoma kanjani. Ngoba masibulale sinoma kanjani, sishiya intandane futhi eziningi ezingenasidingo. Bomanikhumbula futhi bomtimande. Niyathemba niyazi ukubuhlungu kanjani ukukhuluma nabazali. Nakini ngaphakathi kube umuntu owabulala umama wenu usaphila. Bengeke nimxolele. Bengeke niphumule nidonsa umoya
nibe nazi ukuthi umuntu owabulala umama ezalo usadla amabele. Kunjalo nakwabanye esingababulalela abazali. Umuntu ofelwe ngumzali wenza noma yini ukuthi ayiphindiselele. Ngakho kufanele sibheke. Siubhekele abanye abantu, siubhekele nomphakathi. Ukuphila kwethu thina kungumusa nje. Ngixolise-ke uma ngabe lokhu kuzobekeka kabi. Kodwa mina nginankinga ngokuthi ngifane nini onjani. Kanti futhi-ke bodadewethu nani nakhumbula sebancane. Umama washo ukuthi uma ngabe siphilele ukufa. Kanti uma ngabe sifa sivele ukuphila. Khetha okuhle wena unandaba nokufa ne. Ungaphela wena uzothi masofika uzobe sophelela kwelinye izwe. Awunandaba nathi sobe sihlele namhlabeni ukuthi inhliziyo zethu zizobe zinjani. Kanti-ke mina ngingazisola ngokuphila kwami konke uma omunye wenu angalimala ngesikhali ori afe. Futhi uma ngimbuka abantwana bamama, ngiyambona umama emehlweni. Azabalaza, asikhulisa kanzima. Endlebeni yami ngihleze ngilizwe iphimbo lakhe. Engitshela ukuthi ngimgade. Ngifisa nazi bantwana basekhaya ngisho olukhulu kimi. Ingakho kumele nazi noma ngabe yini enyenzayo. Ukuthi manifa nina nami ngiyafa. Sizudala. Ngiyakuzwa. Nawe futhi ubhuti kusinandi ngiyakuzwa. Kodwa nathi uma ngabe sibulala akusho ukuthi suke senzele ukuthi sijabule. Kahle kahle uma ngabe ngibulala ngizizwa ngibhodla enhlizweni yami. Uma ngabe ngibulala ngibuka umuntu emehlweni ezobuhlungu. Ngisuka umbona umama efa. Efela thina. Efela ukuphilisa thina. Ukuthi sigqoke sifane nezinye izingane nathi. Empeleni nje mina ukubulala sisomdala. Ngiyangithokozisa. Ngizizwa ngikhululeke emoyeni wami. Shoma. Mdimanda. Pamboloni. Zingabazimbeli zezanonina. Mageza ngobisi abanye bageza ngamanzi. Nozalo wazala ungwenya nomadonsela. Kunene. Sibalisame emazweni wonke owakhulumayo. Kuyacaca ukuthi ibazi zokushona kukamama ezala kuyise engakapholi. Noma seyivalekile kodwa zivalela ubovu ngaphakathi. Othi noma usabuthinta zithungale. Bengicela ukuthi singayekeli izolo lethu libulaleni namhlanje. Mina ngiyazama ukulungisa. Izolo lami ngikhohlwe ngalo. Kodwa akuvumi. Akuvumi ukuthi Nkosinathi. Ngikhumbula nje ukuthi uma wangizala ngingembethe. Wangembesa yena. Lokho mengikhumbula vele nje qede yonke into kumina. Yingakho ngithi ukubulala kuyangithokozisa mina. Ngiyabhodla ngibe nokuthula. Mina ngazi ukuthi ukufa kwintando kaMdali. Yingakho nje wasithathela umama sisebancane. Futhi nje mangicabanga ukubheka umama ngamehlo engqondo. Angimboni kahle. Isithombe sakhe siyafiphala. Umuntu ebengifisa ukuthi angibone sengikhulile. Ngike ngimthengele kumnandi. Ayiqhenye indodakazi yakhe akasekho. Ngakho-ke ngisibona nje isidingo sokufuna ukuphila kahle. Ngizokusaba ukufa. Umuntu ebengifisa ukuthi asibone akasekho la emhlabeni. Umama wafa. Angangitsheli mina ngempilo. Yeah. Umama uzizalayo. Bekayiqhawe. Beyangasilo igwala.
waba nesibindi, wamela ubumama. Ngisho even bantu besilisa azange baba naso isibindi umama abanaso. Kunjalo. Pamtimande mina umama ngimazi ngamehlo enyama. Nobaba wami ngimazi. Umama wangilahle etshwaleni. Ngadotshwa isidakwa nje. Sangikhulisa. Ekukhuleni kwami konke bomtimande. Bengifisa ukubona umama. Ukukhula kwami mina kube umusa kaNkulunkulu. Kube kuya ngabantu babe ngafa nami ngisakhona. Mina bengithi mangikhala kunokuthi ngithuliswe ngedemu. Bebavele nje bangiphuzisa ibhiya. Ngivele ngilale khona lapho. Ingako nokukhula kwami kube nzima. Uma bomtimande uNkulunkulu asikhulisa kanzima noma sithathela abazali sibancane. Ngokubona kwami ngibona ngathi usuke angasijezisi. Kodwa usuke asibaza ukuthi sibe yikhali eziyokhona ngelinye ilanga ukuhlaba zehlukanise amalunga nomkanje. Yo, hayi yabo bafethu. Namhlanje setshenziwe ngizwe mandleni, setshenziwe kakhulu futhi. Mina ngizohlezi ngibonga makufika emsebenzini. Vele ngikhonze kakhulu umsebenzi. Yabo bomtimande. Umsebenzi wenzeka kahle kakhulu. Uyabo njengamanje kufanele kukhulunywe nabasebenzi ukuthi bangathi vuno babakhulume udodwa kumaphoyisa. Lamaphoyisa kungenzeka nje manje maduzane nje lokwenzeke so kuzofika loba nompumelelo nomqondo obovu kube kuzela. Hawu kanti ke sibani mina ngisala naphoyisa. Noma bengafika bazosithola besilindile futhi type indaba amaphoyisa. Ngicela sisebenzeni ngeke ngafuthu. Sale sibhekana nomsebenzi usuku. Sike unako kunje. Hayi, ngezwakala mpimani. Futhi nje awuthi ngibahlole. Ubahlole isikhokho. Khapha, ngizocela ukuthi ungenelele manje. Kuyonakala ngempela. Khuluma nawe nje kunencwaba yeimoto ezilahlekile nabantu ababulewe. Into engivisa kuhlungu kakhulu ukuthi abantu bayabulawa. Kodwa kapteni kuzomela sibabulale laba bantu. Konke singathi kuyacaca ukuthi bazobabulala abantu lapha emhlabeni. Inkinga yami lapho ukuthi laba bantu asikhona ukubabamba. Kodwa kade ngayisho lento kapteni. Ngathi asibabulaleni laba bantu. Buka manje sesilokhu silandela uphenyo lokuthi bona sebeqeda abantu. Kuzomela sibhekane nabo manje. Kuzomela sibheke kibo khona manje. Asame kapteni. Hello Musa, uqhuba kanjani umsebenzi? Uqhuba kahle kakhulu umsebenzi mphathi wami. Yazi la ngisola ukuthi kunenkinga. Ngabe uyazi ukuthi ubani? Cha, angazi. Noma ngabe ikhona, kodwa hayi lapha kithi thina abasebenzi. Ngoba phela le mali esiyihola la, akekho oyiholayo. Umuntu injengabona intombazana.
Umuntu wajikela uNkulunkulu wamdalela izulu nomhlaba. Thina-ke besiyini? Khona kunjalo. Kodwa mawudinga usizo kimi, mina ngikhona ungangithinta. Usizo lufana nani lolo? Noma ulubi. Ungakwethemba? Yebo, ngangethemba. Isibindi unaso? Cha, naso isibindi. Ungambulala umuntu? Yebo, mawuthi ngimbulala. Hawu, wavuma ngesibindi esingaka yini kwenzakalani? Ukuze le khaya nginamali. Uzanza ukuthatha izinto eziningi. Nawo lo msebenzi lo ngutholile nje manje ungisize kakhulu kabi. Yazini. Sobuye sikhulume ngalo daba. Okwamanje khona impilo. Khona kanti ntombi endala. Mina ngikhona. Kulungile. Ntombazane, ufuna nguvule ngempama lomlomo wakho? Uvule lo mlomo ngibonisa unyoko ukuthi unjani wena. Kodwa kanti uyakwazi ukukhuluma? Awusho bafika ngabantu abaphathi bakho. Awu, yazi mina bengingazi ukuthi sesihololwa wena. Uhlangana wena ukuthi sifika ngobani isikhathi la ekhaya. Thola kuhle sho. Nazini ngabantu ababulewe nemoto ezintshotshwe. Kapteni, mina ngikaze ngafundela ukuthi abantu ababulewe noma abafile kumele ngibenze njani ngoba ngibadla. Kodwa imoto ngiyasebenza ngazo. Kodwa nakhona ngiyintshontshe, ngiyazilungisa. Khethe kuhle Shonga. Akukhulunywa nokapteni ngalendlela okhuluma ngayo kule cala. Uyabona wenje, ukube lo kapteni anyana wakho azange athwale lemicondo yakhe ebovu eze la ngisebenzela khona, bengeke ngikhulume naye kanje. Kumsebenzi wethu ukuthi uma kunecala umsolo simbuze imibuzo. Awu, sesingabasolwa thina. Awusho kanjani? Silanganaphi thina nabantu abafile ababulewe? Ngingabasola abakhulu ekuseni kwalabantu. Anokukhuluma kweyindawo futhi ukusebenza la ngibhizi kabi mina la. Oh ya, ake nihambe nikhuluma le emotweni zenu, sibhizi kathina la. Wena letha kuhle. Ucabanga ukuthi uyini wena? He? Sawubona wena uMpumelelo. Yebo. Bangabe ngilile indaba, bengilele nawe mina. Ngizobuza imibuzo la ngabantu enibabulele. Umuntu obulela akabuza umbuzo. Uyaboshwa. Yena unawo matric ini. Uhlangana naphi matric nalento engikubuza yona? Wena udom ngawe, wena udom la. Dom. Wena uhlukanga wena nolithala. Lo esifunda ngaye ka grade 2. Ngiyedelela. Yezwa. Lalela. Ngizobuza ngabantu enibabulele. Nezimoto eniyintshontshile najeke nababulala. Babulele ngoba ngisola nini mina? Usola thina ngoba sinani? Ngoba nibukeka nibabulala. Ngiyazini. Yabona uhulumeni olamzansi. Ngiyamsola kakhulu ukuqhasha abantu abangazilutho ngokuphoyisa. Yabona wena bekumele ube security nakhona hayi leli no B. Isitifiketi sakho besimele sibhale uZ. Ongangawe so phapha kabi wena. Lalela. Ngizokufumba ngenkulu impama mina ngalento ekhulumayo. Nempama le ingangena kuwe ngijwayele masimba. Yabona mina mangibona ngoba ngihlekisa bese ngijwayela masimba. Uyaphapha wena ntombazana wena. Ujwayela kabi wena. Udliwa unembeza. Unembeza vela ngeke uzohlala ungangidle ngizophashela isilimi sifana nawe. Yezwa. Usilima kabi wena. Uyaphapha. Lalela. Yabona mina noMpumelelo. Ngiyazinikela wena nabodade wakho kanye nesoka lakho. Ngiyathembisa ngizonibamba nginibophe futhi niyobolele ejele. Ngiyabonga ngokusho lokho. Ngiyabonga amazwi akho noMpumelelo. Fuseke. Hambe kahle. Sibonene mphathi. Awu, swelihle.
Wafika ngalesikhathi ubambeke. Ngibuya kulo mfana lo uhlala lapha eThusi bathi une-drone manje bekashutha ngenkani nisebenza manje bengifuna ukwenza isiciniseko sokuthi azange yini ashuthe yini umsebenzi. Oh. Manje utholeni? Vele ngadelayitha yonke into seyobuye ashuthe ngelinye ilanga. Usebenzile. Lalela la Swelihle. La ngidinga ukwazi ukuthi obani engingabathemba. Ngifuna ukuhlala ngivikele umndeni wami. Khululeka mphathi, ungangithemba. La sinezithe eziningi Swelihle. And futhi izithe eziyingozi kakhulu yilezi ezihleka nathi. Yes. Aswelihle. Ngicela ukuthi ungabi isitha somndeni wami. Ngoba makungaba njalo, ngiyathembisa ngeke uzixolela. Yini awungithembi? Angisho ukuthi ngithini Swelihle. Kodwa kuningi okwenzakalayo. Uyabona manifuna umuntu engingamthemba kulomndeni. Ningangithemba, ngithembekile. Kezwakala. Mphathi. Yabona labantu labo. Ngicinisile manje. Sebafuna inhlavu bafe straight. Kuzomela siqale sithole ubufakazi bese siyabathunyisa. Ngibona kunzima ukuba sibathole laba bantu. Usho ngani? Laba bantu bayawenza umsebenzi wabo. Benza isiqiniseko sokuthi abutholakala ubufakazi. Angithi thina sibekelwe lokho ukuthi sibabambe sibafune sibuthole ubufakazi. Ikapteni kuzomela sisebenze. Kungabi ngathi simosha izinsiza kusebenza zikahulumeni. Angazi ngenza njani. Kodwa bona umoya wami ungajabula uma singababamba. Yeah. Sizobabamba. Ngiyafunga. Nomusa, umsebenzi uhamba kanjani lana? Wahamba kahle kakhulu umsebenzi inkosazana. Into nje amaphoyisa ayasiphazamisa no. Kakhulu futhi. Kanti ke khululeka nje ngamaphoyisa. Uyabona njengoba sikhuluma nje ngiphezulu kwayo le nto leyo. Angcono manjalo inkosazana. Kodwa yabona inkosazana, baba khona umuntu ofuna inyamalalizo. Ngakwenza mina lokho. Ngangabazi futhi. Khululeka sizolungisa ngenye indlela leyo. Kanti futhi bengicabanga mina la kwesesomdala ukuthi ngoba kahle kahle wangathi inkinga enkulu yilo mpumelelo wakho. Kunganjani ngithi kumvana? Phethe kuhle. No. Wahlezi ucabanga ukubulala nje wena. Akume kancane kwamanje. Indlela usibalo wakho eza ngayo, lecebo lakhe lizosebenza. Heke, esheshe ukusebenza. Waphela mina ngidiniwile lento ebomvu. Uyabona nje into engiyaziyo. Mawunemali awuboshwa nje sidalwa nje. La eSouth Africa kuboshwa umuntu ongenamali, ongenangisho isenti. Kodwa bebengeke sibheke la. Ngoba bona the ways akho amaphoyisa angasuka sibophe phela. Hayi khuleka kanti ke nomusa. Khuleka nje uqwala ibhavu. Angeke size siboshwe. Futhi sizondlula nje masinyane nje kuloko. Umyeni wami uphezulu kwayo le ndaba. Hayi, mona isiqiniseko salokho ake sithembe. Swelihle. Uthe kunodaba kufanele sithi ukulukhuluma yini kwenzakalana? Yazi kunabafana la lokushini babulala abantu bangenzanga lutho. Bafuna sibenze njani? Bengifuna sibathinta nje kancane. Bangabantu abanjani labafana? Umgrubhanyana nje wala lokushini. Bebili imgroup yaselokishini. Khona ezasempuma nezasentshonalanga. Impuma esihlupha umphakathi. Khululeka. Sizawufika kubo sizobabonisa bonyoko ukuthi banjani. Singakhululeka uyokwenza omnye umsebenzi ngisazokhuluma nesithandwa sami bese sithi ukubabona ukuthi sibenza njani.
Leso kuhle. Ufuna la? Ungene kanjani? Impumelelo Giningi. Ngithathe ngizokhuzana nawe usahlele nje. Ngithi hlukana nomndeni wamphansi. Nizigebengu nini? Ananembeza. Niyabulala. Siyabulala. Sabulala inyoko yini? Ngijoyela amasimba wena. Ntombazane, ngithi phuma la. Noma ufuna ngize ngubizele amaphoyisa. Lalela la. Ngiyabona amaphoyisa angasabi. Kodwa ngoba umthetho ngohlonipha. Bathi ngikutshele futhi. Ukukhuza kokugqina. Ngithi hlukana nomndeni wakho. Ngoba nami angathinto wakho umndeni. Angeke uze kuphethe kahle ntombazane sizwana. Lalela ke. Ngiyakuthembisa. Ngizonibamba, nginibophe. Nizobolela ejele nini? Khululeka ke. Sima singabolela khona ejele. Hlukana nomndeni wakho. Angasolo ngitshela into ewanganini. Ngoba mangangena kwakho angeke uzuthande. Kanti ke ngivakashela umamakho. Avelungile, akadeleli nje ngawe. Ufuna nini mama wena? Ufuna nomndeni wami nje? Awufuni lutho kumndeni wakho. Kodwa ngithi ngizokukhuza. Ngikukhuze ngigqizelele futhi. Ngithi zeyekela zonke lezi zinto ozenzayo. Ngoba ungayekeli angeke uze kuphethe kahle. Hambe funa la. Sisemncane. Yazi lana bengicabanga nje ukuthi mangake nje ngibhekane nje nalamaphoyisa ngoba ngiyabona ukuthi akuhlupho la edilini wethu. Usho ukuthi sathuma uphuthu? Ngicabanga kanjalo. Uyabona njengoba usisomdala estressekile nje. Ethwele umthwalo. Kusemandleni ethu ukuthi lo mthwalo lo simehlisa wona kanjani. Kumele kube khona esikwenzayo. Mina noMpumelelo ngambulala ngokuphazima kweso nje. Ngeke phela siloku sisokoliswe lo muntu. Kona ngaphandle ukuthi ukapteni incane kabi le yangane. Kodwa ngaphambi ukuthi simthuma uphuthu kuzomela nathi sibheke. Singalokothi nje sesiqhathe ngebhisi. Kumele nje simshaye nje ngesithula nje. Thule kumsindo. Ya, nalokho singakwenza. Kodwa kangathi kuzothathela ekudeni man. Phela bothi emotion njalo. Avele nganukelwa igazi kwamanje nje. Athi ngadubula umuntu. Lehlisa umoya mntakama. Uyabona nje mesiyenza lento. Ngoba ngiyazi nosisi mesimtshela ngeke azayivume qho. Kumele senze lo msebenzi kahle. Ngendlela efanele. Ngezwakala. Uyabona nje kubalekile lana dadewethu. Angifuni kube khona oboshwayo phakathi kwethu. Into engizoyicela nje ukuthi siqhubeke ngalomsebenzi yilokho engikufunayo. Siqhubeke ngalomsebenzi. Siqhubekeni futhi nokukhanda imali. Kodwa yena lo noMpumelelo khona seyiphele endleleni. Ngakho kuzomela senze ukuthile isikhathi sisesekhona. Khululeka dadewethu. Yena sisazombamba. Ngifuna ukuthi angitshele ukuthi inkukhu ayichami ngani ngoba iyawaphuza amanzi. Nompumelelo, usuzongibulala. Ubuletho buhle. Ufuna ukubulala usisi wami? Ngeke uzukubone lokho ngisaphila mina. Ngeke sibambanise kusaphaze wena. Siphaze manje. Lalela. Nenhlamba. Ngabe kuyimanje sikusakaza lobuchopho bakho obensha. Uzosilela nje amakhamera. Yabona ngemali into esoyisho kumile ukuthi wena ufike la. Bazosixhaphaza. Yes. Shimji Entertainment sivela la kwavela khona izazi.